Jehova wenu yiche elangachwa mana njalo nkosi
angeke sim-understande uJesu esesiphambanweni singa-understandanga inkonzo yokuzalwa kwendodana ensimini yase-Edeni. Haleluya. Ngikusho lokhu bathandekayo ngoba zimbili le nkonzo kodwa zikanye ziyahambelana. Haleluya. Ngifisa ukuthi abazalwane ba-understande ngespeaking nje ngibabe nje umholi wami ngikuphe nje ngizama ukuthi nje ngifuthumeza inkundla yabazalwane abazongena enkonzweni abazwa isikhombisa ukuthi ngifisa ukuthi ba-understande ukuthi babazongena lana bangena ngaluphi uhlobo bathandekayo. Haleluya. Uma sikhumbula noma uma silandela inkonzo yasensimini yase-Edeni, uma kuzalwa uAdamu uyazalwa uAdamu kuba nomsizi wakhe ongu-Eva bathandekayo. Sekakhona u-Eva lalela ngespeed nje ngifuna ukukhaphuzela kuvela isono noma isono kasikade sikhona asibhelanga noma ngoba sekukhona uJesu bathandekayo. Isono sivela ngenyoka. Uma ngabe inyoka izoqala ifaka isono kuphi kowesifazane. Haleluya. Lalela inyoka iyamthinta owesifazane. Kunombuzo ohlezi ukhona kuyikithi thina abazalwane ukuthi bekakuphi uAdamu mangabe uEva ezongena esonweni ngoba kahle ngokuyalwe yena uAdamu. Ngizokala bathandekayo. Ngithanda ikho kulena nkonzo kodwa ngizama nje ukuthi ngifuthumeze inkundla abazalwane abazongena. Lalela uma sibuka incwadi kuGenesis kuGenesis wesibili simbuka uAdamu uma ngabe abaholi beshadisa bathi ngakho seninyamane kahle uvela ukuthi uAdamu noEva ngaleso sikhathi bebamzimba munye bebanyamane kodwa kuyimizimba emibili but bavela kumzimba owodwa. Ikhona ibandla. Amen. Ingakho inyoka yakwazi ukungena kowesifazane yamtshela ukuthi uma ngabe uzwe izwi laNkulunkulu lokuthi uma ngabe wake waqala wadla kuleya muntu loyana uzokwazi ukuba nobuhlakani njengaye. Owesifazane wangena esonweni. Ngifisa ukuthi ngikhaphuzele nje nespeak bathandekayo ukufuthumeza inkundla. Lalela owesifazane seyangenile esonweni engazuthi yaqala imeeting ngaleso sikhathi baba wethu Ntombela uJesu uNkulunkulu esebona ukuthi noma sebangenile esonweni uthi Adamu uphi uAdamu uthi ngizwe izwi lakho Nkosi ngabe sengiyaqasha. Haleluya. Uyabaleka uAdamu ubalekela inkala. Haleluya. Uyabaleka uAdamu ubalekela isono engene kuso. Lalela uthi uNkulunkulu usebize ngazuthi ubiza umhlangano uthi Adamu ngoba uyalile uAdamu akaphendula uthi Nkosi yilowo unikele. Haleluya. Uma ekhuluma nowesifazane uthi Nkosi inyoka engifakile esonweni. uNkulunkulu uyabona ukuthi abantwana bangihlubukile. Haleluya. Singena esonweni ebesiyalwe kuso. Haleluya. Sekakwenzile lokho uNkulunkulu. Ngifisa nje ukukhaphuzela ngespeed bathandekayo. Sekakwenzile lokho uNkulunkulu. Uma sibuka incwadi kuIsaya wokuqala bathandekayo uthi uNkulunkulu ngizale abantwana bangihlubukile endleleni noma ngifisa ukubashaya angazi ngizobashaya kanjani ngoba imizimba yabo ibovu igcwele inzondo bathandekayo. Eveza ukuthi sesingenile esonweni. uIsaya uyaprofetha noma uba nesibonakaliso sokuthi singabuyela futhi kuNkulunkulu. Singabuyela futhi siyozendlala kuNkulunkulu. Haleluya. Lizothi lizwi sekushilo kulo lona lebhesi kuIsaya ku1 mawehla nayo sekasibiza umhlangano uNkulunkulu uthi wozani sihlale phansi siqonke le ndaba uthi nanoma ngabe zibovu kangakanani ngizohlanzwa mina zibe mhlophe njengedwa. Haleluya. Ngithe le inkonzo zimbili but engazothi zihamba kanye. Lithi iBhayibheli kuza uJesu
ngesimo uzalwa ngokomoya ngoba wakubeka masebhekeka bekangekho obekangazala uJesu ngokwesimo senyama ngoba sonke sisesonweni then uJesu Kristu sakaza ngokwesimo sikamoya. Haleluya. But ukuza kwakhe wembathiswe okwenyama yethu ngoba yiyona leyo nyama emele ikhuphuke iye entabeni noma ikhuphuke iye esiphambanweni yofa yona. Haleluya. Ngithenga futhi umeza abathandekayo. Ngifisa ukuthi abazalwane abazosho nabazi bathandekayo uJehova lenze kahle, uJehova anika amandla endleleni. Masinga Reverend Masinga asondele ngaphambili bazalwane azosindlalela lamazwi amade kangaka isihloko azosindlalela nje isihloko baMasinga sondela nceba uNkulunkulu sondela uNkulunkulu. Hallelujah. Egameni loMfowethu Jesu ngiyathoba ngiyabingelela iArchbishop uSiyebandla Lady Ash udokotela wethu ngoBandla ngibingelele ibandla lonke egameni loMfowethu Jesu Kristu. Bekudinga ungakaqali silungisise inhliziyo zethu ukuze sibone lapho esiyakhona ngoba uma ungayilungisile inhliziyo ngeke uyizwe lento ezoqala. Uma unenzondo ngeke uyizwe nhlobo into ezoqala. Amen. Kodwa uma inhliziyo yakho yokukholwa lento ezokhulunywa la uzoyizwa. Sikhuluma ngokubethelwa kukaJesu Kristu. Umuntu ongenacala. Ngizokhuluma ngesiphambano nje kuphela. Akukho bese ngihlala phansi ngidedele abazokhuluma ngokubethelwa kwami. Haleluya. Siyabonga nje bazalwane emagumbini amanye omhlaba uNkulunkulu esithwalile. Akunganga ngoba mhlawumbe singcono kunabanye. Akunganga ngoba mhlawumbe senza kahle kunabanye. Efisa sazokhuleka kube ukuthi ugeza inhliziyo ungafiki ungahambi nalento ofike nayo. Ngoba uzohamba nalento ofike nayo bekufanele usale ekhaya ungezi. Ngoba kwamanje uthenga inkinga. Yes. Yo. Uma imali inkinga uzothatha futhi inkinga uphindele naye ekhaya. Bekufanele uyishinge inkinga uphindele umsulwa. Kudinga inhliziyo ukuthi ukholwe kuphela. Nothing else. Ngizothatha nje ngeke ngisafunde bazalwane isikhathi asekho. Isikhathi siphelile ngoba uma ngizothatha kade manje sizongena lethi uma ngabe sekuze inkonzo yasebusuku. Nizoyifundela nje bazalwane incwadi. Ngithathe nje incwadi ka 23. Uverse 1 uzokwehla nje nayo. Lapho kukhulunywa ngokuthola kaJesu enecala kithini semhlabeni. Ngoba ngaso sonke isikhathi thina ave kulula ukujaja
into ungakayihlolisisi simbona enecala uJesu kodwa akanacala. Haleluya. Lapho kukhulunywa ngoHerodi noPilato. Haleluya. Laba amakhosi abusayo emhlabeni. Uma ngabe buso amakhosi angazwani. Kodwa manje azwana ngenxa yokuhlangana ngento error. Abazwani bazalwane. Ngifuna ukusho ukuthi sinomazalwane asizwani. Kodwa ngenxa ukuthi silala sihlangene ngoJesu Kristu. Bekufunekala ukuthi sigeze inhliziyo. Sihambe sesizwana. Sihambe sesikhulumisana. Akusizi bazalwane. Ukukholwa okungenayithelo. Ngoba nje ukukholwa kwethu uma singenayithelo kufile. Ukukholwa kwethu kufile uma kungenayithelo. Ukukholwa kufanele makubonakala. Awukwazi ukuba negqubu eminyaka u-15. Uthi uyakholwa kodwa manje unenzondo. Kuphi ukukholwa kwakho? Ngikhuluma ngoJesu Kristu ukhashelo kwakhe. Esesiphambanweni bazalwane. Kudedela umuntu onecala, osentilongweni onecala, ngenxa yomuntu ongenacala, kufanele kungene umuntu ongenacala entilongweni. Kuphume onecala. Siyabona lapho uyadedela. Umuntu okuyena kufanele kusholo utholakala enecala. uPilato u3 times ugeza izandla. Angiboni icala kulo muntu. Kodwa ngenxa yesixuku siyahlangana sithi unecala. Siyazi ukuthi uma ngabe usuku lamaJuda uma ngabe unecala vele kufanele mawulengise esiphambanweni. Bafostela into engekho. Ukuthi ibe khona kodwa ingekho. Yeah. Ngifisa ukusho nje enteni yonke kunencwadi lapha. Ngiyayithanda le ncwadi bazalwane ngoba umuyilandelisise iyakhuluma. Ngicabanga ukuthi u1 Timoteyu 5 verse 6 uthi loyo oyinikela ekutamaseni ufile esakho. Notha leyo nto leyo bazalwane. Kulesi sikhathi esiphila kusona ukuthi wena usinikele umzali wakho uthini, uyakwazi yini kumlalela, uyakwazi yini ukwenza into ayishoyo noma kuwena osuphethe umzali. Ibusiso zikephi lapho uma ngabe kunjalo? Sengizohlala phansi bazalwane. uJesu uzokhulula izono zethu. Akazili ukuthi ezodala mo kodwa uzokhulula izono zethu. Ukulenga kwakhe esikhambanweni ukuzokhulula izono zethu. Awungafani nesilwane engeke ngisibize ukuthi sinoma singagezwa kangakanani kodwa uzothi uflathele bese phinde lodakeni. Masigezeke siphumele sonke sigezekile. Asikhulumi ngoba singcono noma sazi kangcono. Khona nama-technician eBhayibheli. Kodwa nje sibonga umusa kaNkulunkulu ukuthi sithole ithuba. Oh
mangima sohlala phansi nazi isitulo sami mangima kusho ukuthi ngithi nawe mana kancane. Amen bazalwane. So nje siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngizocela ukuthi ngesebenzisaneni ukuze i-service yethu ibe right. Nokuhlabelela wathi nje ngithi nje amen. Kufanele ubone ukuthi hayi kwasho ukuthi hayi angihlehle manje. Amen. So ngiyazi ukuthi umculo mnandi ngiyazi bazalwane ngeke futhi kushuyele ungahlatshelelo. Angisho ukuthi ngiyawuvala kodwa nje when it comes ukuthi si manage isikhathi sethu akube nje short. Amen. So ngizobiza lana umholi wethu isilokuqala baba bathethelele uLuka 23 iverse 34 umholi wethu uReverend Zulu eNjunkulu sondela mona singamhlabelele. Indodana noma ke uNkulunkulu indodana simthola ekhuleka kuNkulunkulu uBaba. Amen bazalwane. Ukhulekela ukuthi ke baba ke bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Njoba ngiveza lento ukuthi kukhuleka uNkulunkulu indodana ekhuleka kuNkulunkulu uBaba. Kanjalo ke ngifuna nje ukuveza kancane igaba ezintathu. uNkulunkulu uBaba, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu uBaba, uNkulunkulu umoya ongcwele. Beveza lento yentethelelo. Kahle kahle lento yentethelelo ayiqalanga Yesu uma ezokhulekela thina ukuthi uNkulunkulu uBaba asithethelele. Kodwa ke uma uyibuka uJesu kuJohn chapter 8 uJesu ababhali nabafarisi bake baletha owesifazane otholakale oqotshweni ephinga bathi baza kuye bemlinga nje bebona ukuthi uzothini bathi inkosi lo wesifazane utholakale eqotshweni ephinga ngomthetho kaMose abanjena bayakhandwa ngamatshe. Amen bazalwane. uJesu lithi izwi kaNkulunkulu uyaloba phansi uthi ke othakana sono akaqala amkhande ngamatshe. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu bahlabe kabone inhlizweni zabo noma balahlwa icala baphuma ngamunye uma ephakamisa amehlo uyabuza ukuthi labaphi abakumangalele. Haleluya. Owesifazane uthi abekho uthi ke kusho ukuthi abakulahlanga cala nami angukulahli cala kodwa ke bamba ke uNkulunkulu indodana ezinto etholelo uthi ke uJesu uNkulunkulu kodwa indodana uthi hamba ungabusona uveze intethelelo uyoqala uNkulunkulu indodana. Haleluya. Ubuye umbheke kuMatthew chapter 8 emavesini uyaqala futhi uyayiveza ukuthiwa kweza umuntu ofe uhlangothi bezwile ukuthi uJesu khona bayamletha kuye. Haleluya. uJesu lithi izwi likaNkulunkulu ubheke inhliziyo zabo nokukholwa kwabo uthi ukukholwa kwenu kunisindisile sabathi uhlaka lakho uhambe. Ngamanye amagama uthi ke uthethelelwe izono zakho. Haleluya. Ngikhuluma ngoNkulunkulu indodana uthi lento yentethelela iqala esiphambanweni. uJesu ufundisile ngentethelelo. Haleluya. uNkulunkulu indodana abantu abangaqonda. Ngithanda lo ofe uhlangothi. Haleluya. Kahle kahle siyeza nasekudini kanti nathi siqhwalile sifile uhlangothi. Angwa
wamletha kuJesu kudepend ukuthi ukuqala kwakho ukisaphi idisability leyo nayo uyapi nayo kodwa la sibona laba sebezwile ngoba kahle kahle njoba sila ukuthi sizwile ukuthi umkhosi wePhasika ukulendawo bathi ke sebezwile base bayamletha ofa uhlangothi haleluya uma ke bemletha uJesu uhlola qala ukukholwa kwabo uthi ukukholwa kwenu kunisindisile ebesathi ke nithetheleleke izono zenu haleluya uNkulunkulu indodana haleluya izuke esilifunda namhlanje uJesu sesiphambanweni sithola ke uNkulunkulu indodana ekhuleka kuNkulunkulu uyise uthi ke baba bathethele angizukubala ke lezi zinto ukuthi ushayiwe wathuka wakhafulelwa kodwa ngifuna ukuveza lento ukuthi ke uNkulunkulu indodana uyakhuleka emkhulekeni wakhe ubengasho ukuthi baba laba benza ukubi kimi phindisela impindiselo yakho haleluya kodwa umthandazo wakhe simthole enxusela thina uthi ke baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo ngoba bamshaya nje abazi ukuthi bashaya uNkulunkulu indodana haleluya so ke usimusela intethelelo so ke ngifuna sibukeke uma ke sekuphelile konke uNkulunkulu umoya oyingcwele ilothina namhlanje sisele naye ukuthi uoperate kanjani haleluya ngoba kahle kahle lezi zinto kufanele zipheleliswe kubo ubuthathu bezulu ingakho ngithe uNkulunkulu indodana uNkulunkulu uyise uNkulunkulu umoya oyingcwele uma ke mawubheka indoda kaNkulunkulu sesibheka nje uNkulunkulu umoya oyingcwele ngifuna ukubheka lento entethelelo ukuthi kahle kahle ayikho one sided kahle kahle iyaphelela ngobuthathu haleluya haleluya ngoba kahle kahle leka yesithathu yilesiza mina nawe kulesikhathi ngoba siphila esikhathini sikamoya oyingcwele uJesu mezomuka uthi angimshini odwa kodwa baba uzothumela umduduzo umoya oyingcwele egameni lami ozonifundisa konke antshele konke haleluya bazalwane la sengigcina nje kuyo amazwi entethelelo kunendoda kaNkulunkulu uStefano haleluya lithi izwi likaNkulunkulu mabazomkhanda ngamatshe kunento engiunderlineile mangiyifunda lithi wayegwela umoya ongcwele haleluya uNkulunkulu umoya oyingcwele uma egwele umoya oyingcwele ubheka phezulu lithi izwi waqolozela ezulwini uthi ngibona esihlalweni sobukhosi kuhlezi uNkulunkulu ngokwasekunene sakhe ubona uJesu haleluya kodwa ke into engifuna ukuyiveza ilento yentethelelo uma ke sebemkhandile ngamatshe kunamazwi akhulumayo engicabanga ukuthi nami bengasho ngithi uNkulunkulu phindisela ngoba uyakwazi ukuthi ungaphindisela haleluya uthi ke yabona into eyenza ukuthi akhulume lamazwi yilento la emavesini angaphezulu izwi liveza ukuthi wayegcwele umoya ongcwele uyahlupha umuntu ongagcwala umoya oyingcwele ngoba nokwenza kwakhe kuyaveza ukuthi umoya kaNkulunkulu awukho kuye uthi nje anganyatheleka ngephutha ebese abamba iqhubu leminyaka ahlubuke aphume sithi sikhonzile la abengasekho enkonzweni sibe sinaye phakathi uyabona abazalwane umuntu ongenayo umoya oyingcwele ubhoreka kushunyayeliwe uhlatsheleliwe bayagadlaza abantu usefonini ubhorekile umoya ongcwele awukho kahle kahle kunakho connection kuye noNkulunkulu lithi izwi likaNkulunkulu ke eqolozele phezulu uStefano uthi
ke umthandazo wakhe uma ke esevala uthi uNkulunkulu ungababaleli lesisono. Hallelujah. uJesu uthe baba bathethelele. Then ke uNkulunkulu umoya engcwele okhulume kuStefan uthi ke uNkulunkulu ungasibaleli lesisono phezukwabo. Hallelujah. So kahle kahle intethelelo bengiveza lokho nje umahlobo useyangihlalisa bengiveza lokho ukuthi kahle kahle intethelela iqalanga esiphambanweni endayiphelelanga esiphambanweni abazwile izwi likaNkulunkulu liyaveza ukuthi abazwile namhlanje ibona okufanele bashumayela so ke akuphelelanga ukuthethelela thina kodwa sesizobani uNkulunkulu umoya engcwele fanele ahlale kithi ukuthi noma ngabe kuzwela kangakanani sibe nayo lenkonzo yentethelelo. Angifuni ukusho bazalwane akumnandi akithi siyabona impawu washaywa wadatha zonke lezo zinto zishi pain kahle kahle noStefan naye wakhandwa ngamaji pain ukuxolela ngeke uxolela ungezwanga ipain Nkosi yomusa imbuso. Ngizobiza unumber 3 wethu mama ebheka indodana ngokaJohn 19:26 ivesi 26 uzusukuma uthe mawusukuma kumele ngihlale phansi. Amen. Ngicela ukudlulela masinya 1 verse bese singena emsebenzini la ngiduka endleleni ngivikele imfihlo yini engiyithole ngenkathi ngibhekane nenkonzo yesiphambano because kubalekile ukuthi mawuzongena kulena nkonzo uqala uyenza wedwa ekhaya so that nawufika la kube sekuthi nje siyalungisa. Hallelujah. So Archbishop ngithola ukuthi i-crowd eyayihamba noJesu Kristu yakwatiswa ukuthi noma yathi ukutheliswa ukuthi uJesu nakafika because now ngifuna sibuke ku2 kuthiwa mangabe ufuna uJohn basuka ekhaya emshadweni uqeda kwenziwa yini lithi ukubuka eKhephenawume nakafika eKhephenawume vele kuyiphasika labaJuda lalikhona vele iphasika kwawukuthi bebengalichazanga ukuthi la now into enzakalayo la uyadlula makafika eKhephenawume ufika ubathola badlala etempelini. Hallelujah. Uthatha ikalvasi yabashaya ukuthi ngephasika ngiyadlala endlini kaNkulunkulu ngoba vele kunabantu abazokujikela mhla wenza iqiniso sibathola labo bafundi labo maye esiphambanweni yibo bathi mbethele because now umoshe umdlalo wethu futhi kuba mnandi nasemdlalweni. Hallelujah. So now uJesu ukhatha umhlangano womdlalo owenziwa etempelini ngephasika lawo maJuda yingakho uzoba nesihluku esibona icala ngoba engabakhonzisi ngendlela afuna ukuthi bakhonze ngabo bona. Hallelujah. Now ngizohlala nje ukuthi engithunywe yona kuthiwa 25:26 kuthiwa kepha kwakumi ngasiphamalweni sikaJesu nina kanye nodade wabo kanina uMaria umkaKleophase uMaria Magdalena kuthiwa uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina mame bheka indodana wayesethi kumfundi bheka unina la kukhulunywa ngomfundi okuJohane. Hallelujah. Ukhulunywa ngoJohane
bayaphinda bayahlangana labantu bo-4 Archbishop. Labantu laba bake bahlangana bakhulelwe. Lithi iBhayibheli kwakhulelwe umama kaJohn, ekhulelwe uJohn. Kukhulelwe uMaria, ukhulelwe uJesu. Nawo kwenzakala isimanga. Kade babinana labantu. Nabazohlangana batholakala ukuthi uJohn ufile esiswini. Inkinga ezokwenzeka ukuthi bathi bebingelelana, bahangana, kwathintana izisu. Then uJohn noJesu bazana kahle. So now let me prove kahle athi John bheka unina, nina bheka uJohn because ukuze kwakheka indoda funa kumbaba ozokhala, ufuna umama ozosakhela amadoda azokwazi ukuthi ayonga phambi kwabo. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu akhulume. Siyabonga kakhulu. Iverse less 4. My God, why you forsaken me? Mark 15, verse 34. Sister Ed Blose, Solena. Hallelujah bazalwane. Sanibona bazalwane. Sanibona bazalwane. Yo bazalwane. Yo bazalwane. Ngiyasaba. Nginobhalo bazalwane. Kodwa bazalwane uNkulunkulu uzowenza njalo. Right bazalwane. Ngathi bengithola le call ubaba uMasinga bekuphathi neviki bekulokho ngiku-fasting encane ebengiyenza ngedwa ngifunda nje amazwi ayisikhombisa. So bengifonela engitshela ukuthi ufoniwe ngale ekhaya elikhulu kwathiwa ntombazane uzosholeliswa leli lesi-4. Ngaba novalo ngavele nje ngaphucubala umoya wami nje washona phansi ngoba nje emazini asikhombisa bazalane bengaze nje lelizwi leli bazalane ngitshela ukuthi kuzothiwa nje ikhuluma ngalelizwi bazalwane libaluleke kakhulu. Haleluya. Angizukulanda indaba eningi bazalwane ngoba mesa bazalwane kufanele sifundiseke bekuthiwa uzokhuluma ngezwi kufanele ufike ukhulume ngezwi bese uyohlala phansi. Haleluya bazalwane. So bazalwane lelizwi elashiwo uJesu esesiphambanweni kuthiwa kwakumnyama bazalwane. Amen. Kuthiwa kwakumnyama. Kuthiwa angazi noma kwakuyihora lesishagalolunye noma ekwakwenzekeni kodwa kuthiwa kwakumnyama kwakuthulekile. Haleluya bazalwane. Likhuluma nje
ekuqaleni ngobumnyama nokuthuleka kwakuthulekile kwezwakala uJesu ememeza ngezwi elikhulu. Haleluya. Ememeza ngezwi elikhulu. Indlela ayememeza ngayo yayinosizi, yayinomunyu. Haleluya bazalwane. Wayezwa ubuhlungu angakaze abuzwe. Wayazwa ubaba wakhe emshiya. Haleluya. Ngiyacabanga ukuthi ubaba wakhe kwakuqala emshiya since babandawonye. Haleluya bazalwane. So wamemeza ngezwi elikhulu. Wayezwa lo munyu lona and uma ufundisisa kahle iBhayibheli lokhu ukumemeza kwakhe kwakune confidence. Haleluya bazalwane. Kwakungekhona ukumemeza komuntu owayengenathemba, kodwa uJesu wamemeza ubaba wakhe, kodwa bazalwane wayazi ukuthi ubaba wakhe njengoba emshiya ubemshiyiswa izono zethu. uJesu ubengasabhekeki. Haleluya. uJesu bengasabhekeki ngenxa yezono zethu. So wamuza ubaba ukuthi uyasuka kuyena, wamuza ukuthi uyamshiya. So indlela awasekhala ngayo, ngifuna ukuthi mina yayine confidence bazalwane, ngoba uJesu wayeyazi mission yakhe. Ngoba before uJesu azofela mina nawe baqale bahlala phansi noNkulunkulu bakhuluma. Haleluya bazalwane. uJesu ubeyazi mission yakhe. Lo ubekhala esesiphambanweni, kodwa ubeyazi mission yakhe. So ukukhala kwakhe wengakhaleli ukuthi ushayile, wengakhaleli ukuthi uthukiwe, wengakhaleli ukuthi ulinyaziwe, kodwa wekhalela ukuthi ushiwo baba. Haleluya. Sinenkinga endleleni bazalwane. Sihamba ngisho ubaba eseshiyile, ngisho ubaba esesukile thina, sishumayela ngisho ubaba esesukile thina, sihlabelela ngisho umuzi ubaba ukuthi akasekho, kodwa ungabi nankinga. Haleluya bazalwane. Angizukanda kakhulu bazalwane. uJesu lamazwi akaye wakhuluma, ngithande lawa mina, angizuqala phansi ngiwafunde bazalwane, kodwa ngithande lawa kaMatthew 27 laphana ku46. uJesu bazalwane lamagama akaye wakhuluma ethi Eli Eli elama sabathani ungishiyelani na. Lawa mazwi wawakhotha encwadini yamaHubo 22. Haleluya. Menivula bazalwane bese noma semsemakhaya noma manje uma uvula encwadini yamaHubo 22 sinawo lamazwi. Haleluya. So bazalwane uJesu washawa wahlupheka, wenziwa zonke izinto ngenxa yethu, ngenxa yokona kwethu. Khona ubaba kade chaza lana ethi sihamba ngisuke eStenga bazalwane ngibele ngo800, mina ngize nezingane mhlawumbe ezu3 mhlawumbe ngoku3200, sifike lana bazalwane eGoli bese siyakhohlwa ukuthi yini ngisuse ekhaya, yini engenze ngathatha imali yami ngabe ngihambile ngayothengela into zokugqoka, ngabe ngiyayikhipha iphasika, abantu bayabhenga benza zonke izinto. Ngifunda leya vision leyana ithi our vision is to be used by God. Hallelujah bazalwane. Indaba wena musufike phambi kwabantu bese uyakhohlwa ukuthi ivision yakho njengoba ufaka ugreen zonke insuku ukuthi usetshenziswe uNkulunkulu. Yindaba wena ulibale ukuzonda mina, ukhohlwa ukuthi vision yakho ukuthi usebenzise uNkulunkulu, ukuthi ushintshe abanye abantu, ukuthi nabantu abangakayitholi lento, abangakayizwa lento, kodwa ngawe bese beyabona ukuthi hayibo nangu ulindiwe simbonile edlula kulesa scandal lesiyana, okushuthi nami ngizodlula. Haleluya. Seniyabala bazalwane, ngifuna ukukhuluma lana ngelokhuzane ngama-lessons ale ncwadi le bazalwane. Ama-lessons ale ncwadi kumina bazalwane kube ukuthi it is okay for us to cry, kodwa uNkulunkulu, haleluya, uvumelekile ukuthi
ukhale kuNkulunkulu bazalwane kuvumeleka hayi kunombani ngoba ukhala kunombani uzogcina ungasasonto mina bazalwane ngeke ngiliyeke isonto ngiliyekiswe umunye umuntu ngoba uNkulunkulu ngiyamazi ukuthi ususephi ungenzeleni and ngiyamazi ukuthi ungenzelani even every day haleluya bazalwane so sengizohlala phansi isifundo sami lana njengoba uJesu ekhala ngezwi lokudabuka ekhala ngomunyu kwesinye isikhathi kufuneka siye kuNkulunkulu nama weaknesses ethu uthi uNkulunkulu ungahlali uNkulunkulu uyothi nje uNkulunkulu ngiyabonga uNkulunkulu konke
nomfelwane uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyehla ngiyathoba okwendlela. Ngithobela ugcobo olubekiwe kuwe. Ash. Ngiyehla ngiyathoba ugcobo kuwe naledi. Abaholikazi ngaphansi kwe-umbrella ye-religious bonke nabaholi. Ngiyathoba kugcobo nakubantwana bethu. uNkulunkulu asiphe bona ngehla kugcobo olukubo. Ngokukhethekile. Ngiyehla ngiyathoba. Uyithenjwa sikaJeremiya mama inswishi. Ngelihle igama lokufelwane. Nginikizwe namhlanje ongumuntu ongikhombile. Amen. Izwi lashiwo uJesu siphambanweni. Izwi lesihlanu elitholakala kwincwadi kaJohane verse 28 elifundeka ngalendlela. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomini. Ngizocela ukuphakamisa lokhu kuqala kubazalwane ukuthi kumele sazi ukuthi liyini iPhasika. Yebo. Nokuthi sigubhelana kodwa lokho sokhuluma ngakho mhlambe ngeLanga. uJesu lana sesiphambanweni wathi ngomini. Konke sokhumbula ukuthi uAdam noEva isono sesizuzile ngokufa. uNkulunkulu wabathungela iphini. Wabathungela lezikhumba ukuthi indlela iyaqhubeka. Noma ngabe sekunje. Sizokhumbula ukuthi uNkulunkulu ngokoma dala silangazelela. Usifuna ngakuye entendeni yakhe esanda kodwa thina sibona. Namhlanje khali indoda. Kalidwala elaphuza abantwana bakaIsrayeli. Endeleni ephuma eGibhithe ekhaya lesithembiso eKhanani. Idwala abaphuza kulo. Yile likhalayo namhlanje lithi lomile. Asibheke le ndaba. Indlela iyaqhubeka. Ngesiphambano kulungiswa okonakala kwiTestament elidala. Kulungiswa okonakala kwiTestament elidala. Ngokwami isiphambano sikaJesu ngisifanisa noIsaka. Ngokufa kwaJesu besifile kulela Testament elidala. Ngokuvuka kwakhe sathola ukuphila okuphakade. Ngomile. uJesu wayengomanga ngoba emole ukukhona kunyo ekomela. Wayomele mina nawe. Sizokhumbula ukuthi uNkulunkulu wayesamflathele. Ene kwakungekho wayezomduduza ngaleso sikhathi. Kulobo buhlungu ayekubo. Okufanele umduduze ubesamflathele. Womile. Womele umphefumulo yethu sonke. Asingezi mahala. Asibambe ngendlela sazi ukuthi siyazi. Ngoba akukho ukungcola okungenayo kwaNkulunkulu. Le dokotela sisebenzele sasekulomhlaba. Ngomile. Ngokoma kwenkosi yethu Jesu. Wavuleka, wagobhoza imifula. Imifula yamanzi okuphila. Ophuza kulamanzi uyothola ukuphila okuphakade. Bengicela nje ukufunda lamavesi abe2 ngaxolisa ukuthatha isikhathi eside ngoba elinye liqondane nesikuzele namhlanje. Elinye liqondane nalezwi ebelifunda ngomini. Sizofunda lapha kuSambulo 7 kuverse 16 liqondene nokoma kukaJesu. Isihloko sakhona sithi izinceku phakathi kwezizwe zakwaIsrayeli ziyabekwa uphawu. U16 uthi kabasayikulamba, kabasayikoma,
kabasoze bahlatshwa ilanga nakushisa kuni ngokuba iwundlu elingaphakathi nesihlalo sobukhosi liyakubelusa libaholele emthonjeni wamanzi okuphila noNkulunkulu uyakwesula izinyembezi zonke emehlweni abo esikuzeleke namhlanje. Ngicela sifunde lana kwabaseKorinte bokuqala u5 ngizocala nje kuverse 6. Ngicela ukufunda isihloko kodwa ngicela ungalibizi legama ngoba ngifundisiwe ukuthi mangihlangana nale gama ngithi amanga. Isihloko sithi amanga kwabaseKorinte ukuphathwa kwezono. Uzolifunda nawe uyalibona lithini ngiyasaba ukulisho ku5 and then siqale la kuverse 6 sizogcina la ku8 esikuzele namhlanje sizothulula sizoshiya okudala sihambe nokusha eyinyaweni zikabani zenkosi yethu Jesu Kristu. Usikuthi akukuhle ukuzibonga kwethu. Anazi yini ukuthi imvubelo encane ibilisa inhlama yonke na? U7 uthi khiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha njengalokhu ningabangenamvubelo ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu. Njalo ke masigubhe umkhosi kungabi ngomvubelo endala, kungabi ngemvubelo yokushinga neyokubi, kodwa kube ngesinkwa esingenamvubelo soqotho neqiniso. Ngicela inkosi Themisa, amen. Amen bazalwane. Kuyashiyana ukuthi umelekile. Okay. Ufesiwe John 19:20 ubrada Mxolisi esibusisweni sondela Mxolisi. Sanibonani nonke ebandleni. Ngithanda ukubingelela omama bethu, ngibingelele nabaholi bethu, abaphathi bethu bonke nje ebandleni lethu. Haleluya. Ngibonge umuntu ongikhombile mina ngize ngingayibiselanga bazalwane ukuthi ngizokhonjwa, kodwa ngiyabonga ngoba kwesinye isikhathi si-understand ukuthi siyingane. Ingane ithi mayithunywa fanele yenze lo msebenzi ethunywe wona. Amen. So nami ngithunyiwe namhlanje, okuyofaneke awuyikhetheli mawuthunywa mayingane, uyakutshela nje umuntu omdala ukuthi yenza lokhu yenza lo, fanele kwenze lo utshelwa khona. Amen. Izwi la namhlanje engithunywe lona silithola encwadini kaJohane chapter 19 uverse actually verse 30 not 20 kube nephutha. La sithola khona uJesu esebethelwe esiphambanweni bazalwane. Ngoba ngingakayiqali izwi leli ngifuna sikhumbule bazalwane ukuthi amen. Ngifuna sikhumbule bazalwane ukuthi kuze kufike kuyo yonke le ndaba kaJesu aze abethelwe
khona la indaba iqale khona, indaba iqale esonweni. Amen. Ngoba ngithi mangibheka khona la engithi mangikhumbula kahle kukhona uNkulunkulu emhlabeni kuye kube khona noSathane. So uSathane ke mele sikhumbule ukuthi ubuya khona ezulwini. Amen. uSathane kuyoba ingilosi kaNkulunkulu, actually an archangel, ekuyingilosi enkulu ekuthi not beyicula kuthiwa vele bekugood ngomusic uSathane bekuyingilosi enkulunkulu wayethanda kakhulu eyikhonzile. Amen. Wathi mayeseyikhonze kanje uNkulunkulu waseseyigukhumeza uSathane esebona ukuthi yena usemkhulu uNkulunkulu. Kulapho nesithola khona uNkulunkulu esemphonsa emhlabeni. So manje sisemhlabeni kanje sisempini bazalwane ngoba uSathane impi esinayo ukuthi wena ufuna ezulwini la buya khona. Yena akafuni ukuthi ezulwini. Amen. So manje le ndaba yesono uNkulunkulu ufuna uphume esolweni, uSathane ufuna ungene esolweni. Manje uJesu simthola lana ezobethele esiphambalweni ngoba efuna ukukhipha thina esonweni. Futhi uJesu kwehambelana nani nentando kaNkulunkulu ukuthi umuntu akakhishwe esonweni ngoba uSathane usesifakile esonweni singabantu. Isono ke simnandi ke bazalwane. Yabona uSathane njengoba ngisho ukuthi ube uyingilosi ewayithanda uNkulunkulu yenza izinto ezimnandi enhlizweni kaNkulunkulu. Kungakho noma sona emhlabeni kuyinto emnandi njengesona. Amen. So isono simnandi bazalwane, ngifuna uqamba manga abantu babona lemhlabeni into emnandi kakhulu. Kungalapho ingakho emhlabeni kuthiwa asilwi we're not fighting against flesh and blood, but we're fighting against principalities of these heavenly bodies of the Amen. Should asilwi nenyama silwa nemimoya bazalwane. Okusho ukuthi inyama yona iyafuna ukubona, kodwa umoya iwona okwazi ukuzwa uNkulunkulu. Amen. Inyama phela mele sikhumbule ukuthi eyala emhlabeni, idalwe la emhlabeni ngomhlabathi wala emhlabeni. Shuthi inyama ingcolile ngamanye amagama ngoba umhlabathi ungcolile. Ngeke ngalilanga ebazalwane ekusontweni ngathi azima umuntu ungageza noma ungageza kangakanani kodwa kusalayo uzongcola. Ugeza uhlale endlini ungaphumi ndawo. Kodwa uma ugeza amanzi akho azophuma ithile. Okusho ukuthi inyama ingcolile nje indalo yayo. So uJesu kuza kwakhe uzele ini ukuzohlanza abantu, kodwa uzohlanza ini umoya. Umoya ophila enyameni engcolile. Amen. So masithola ivesi lana kuverse 30 lithi Jesus drank the wine and said it is finished. Then he bowed his head and died. Amen. Ngakho uJesu ebethelwa ebulawa uSathane beseyitshela ukuthi uqedile. Bese kufike khona isikhathi sesho uSathane ukuthi lokho uzomphazamisa emhlabeni ngoba nginenjongo ngabantu, angifuni abantu bafinyelele kuNkulunkulu. So manje uSathane iyona nto ayihlelele la emhlabeni. Manje uJesu mayezothi kufeziwe uSathane beseyitshela ukuthi besekuphelile kanti kufeziwe okwakubhalwe embhalweni kuba prophet baku Old Testament. Amen. Ngoba yonke indaba kaJesu ayifikanga yazenzakalele, ibibhaliwe vele mawungaya kuba prophet baku Old Testament. Yonke impilo kaJesu ibibhaliwe before yena azozalwa. Amen. So manje makufezwa kanje bekufezwa ini? Bekufezwa izifiso zikaNkulunkulu ukuthi manje singabantu sesinayo imvume yokuthi sigezeke isono ngegazi likaJesu. Ukuhamba kwakhe mayethi kufeziwe igazi lakhe beselikhona ukuthi sihlanzwe izono sisemhlabeni ukuze manje sikwazi ukumelana namaqhinga kaSathane. Amen. Manje ke bazalwane uJesu lana mayezothi kufeziwe mhlawumbe uSathane beseyitshela ukuthi hayi vele sekuphelile ngalona esekinto esazoyenza. Dada lokho angiphazamisa lo. Kodwa manje uJesu besethi kufeziwe ngoba besekazi ukuthi umsebenzi bekawuzele emhlabeni usuphelile. Haleluya. Ngiyabona umfundisi wami ubesephelile umsebenzi ebesawuzele emhlabeni. Ukuthi ke okwamanje okusele kuphakathi kwami nawe ukuthi thina njengoba sesazi ukuthi uJesu kwenzakaleni ngempilo yakhe and uyenzele ini yonke lento yenzakalile, thina sekufanele siyikhethele ukuthi sikhetha yiphi impilo. Haleluya. Ngoba izinto zithu mzalwane, ukhona uSathane ukhona uNkulunkulu. Kufanele thina sikhethe ukuthi uhamba nobani.
usemhlabeni ukuze ukwazi ukuvulela umoya ukuthi ufinyelele kuphi ezulwini. Ingakho igazi lika Jesu likwazi ukuthi lisihlaze izono sisemhlabeni, lisihlanzelane, lisihlanzele ukuthi sokwazi ukufinyelela ekuNkulunkulu ezulwini. Amen bazalwane, lethule kwebandleni. Amen bazalwane. Usefe bawe ezandleni zakho. 23 verse 4. Amen bazalwane. Siyabonga bazalwane. Haleluya. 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 Siyabonga bazalwane. Sibingelela umuntu omusha egameni lika Jesu. Sibingelela umuntu omusha obone kubalekile ukuthi abe khona kule ndawo. Ngoba abanye abantu abasha abajwayelanga ukudlalelana. Siba nenkinga ke umuntu omusha, usayile izandla nje umuntu omusha, wenza into ebaleke kakhulu. Ebaleke kakhulu kuba khona. Sibingelela bomama. Hayi laba vele isemasi babe khona so. Abawazi ukuyishayela izandla. Ngoba bona vele kufanele babe khona esontweni. Bomama bishop, haleluya. Abomama bafundisi, haleluya. Lady Ash, udokotela, haleluya. Nkosi yesono, sayideshe. Ngane kakhulu engizokusho. Vele ngeke ngisashumayela. Right bazalwane ngesengoqo. Angiseyishayile. Program director ishayile. Shayile. Usobudala kodwa bazalwane sesidala ngayo Jesu. Sesidala ngoJesu phela mase ngaqhubeka kufinyayizwe. Abazalwane beshumayele kangaka ngizwanga lutho nje. Mina sengisuthi bazalwane. Ngifike kuya ngami bengizothi babamanyoni sala soyigoqa. Kodwa indabakazi ndikhona ukuthi ke kwahlala indlozi mawufunda encwadini kaIsaiah. Isaiah kwahlala nje icabinet yahlala phansi phezulu ezulwini. Kwathiwa thuma mina baba. The cabinet was there in heaven. Wathi thuma mina baba ngizolungisa lana ngoba sokumoshakele. Jesus himself uza la ekhaya uthi sengizolungisa manje. Mayezolungisa uJesu kuba nenkinga. Mayezolungisa uJesu. Yikho lokwamemeza ngezwe elikhulu. Wathi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Because uvolunteer sesekhaya ezulwini. Athi baba thuma mina. Mayifike ebandleni elenge siphambanweni. The 7 words of the cross bazalwane. Siphambano was not a joke. Yizi lokuqala ufundisa ibandla. Mthethelele lo. Jesu ufundisa ibandla elenga esiphambanweni kungekho mnandi. Uthi mthethelele lo. Uyaqhubeka unikeza isilelezi the assurance ukuthi ekhaya ezulwini uyisigebengu uyangena manje. Ngisho ekhaya for me of course. Unikeza assurance. Yes. It doesn't matter. It doesn't matter. Izulu likumele. Ekhaya. It doesn't matter. Sebekuwrite off. No. It doesn't matter. Bakuwrite off. Ekhaya uyaya. Provided uvume waphenduka. Nayi indaba ekhona. Uyaya uphendukile na. Nayi inkinga. Siyaya kodwa sikaphenduka. Uyambuka. Izwi lesithathu. Uthi ba mami bheka indoda sinenkinga yebandla elingafuni ukubhekelana abhekele phansi omunye umzalwane kodwa uyakholwa kodwa akafuni ukumbhekela omunye umzalwane nayi inkinga esihamba nayo endleleni 7 cross izwi lesithathu uthi umbhekelele
Mayisenkingeni you uplift him uyamphakamisa noma esenkingeni ezingakanani uthi bamanyoni the gospel is still for you baba uyaqhubeka it doesn't matter ukuthi inkinga zibambe kangakanani but uyaqhubeka ngaleli vangeli awuzakubamba inkinga uthi Eloi sesibambile awukhale ngomunye umuntu inkinga sikhala ngabantu hayi inkinga esihlangabezana nayo endleleni Eloi lamasaba kathani uNkulunkulu wami ungishiyelani na sesixakile ingane uNkulunkulu wami ungishiyelani uNkulunkulu esekhaya ezulwini uyamuzwa lo mkhuleko uNkulunkulu wami ungishiyelani athi masewumile wayewumele yinkonja ayiwumele esesibambane yini le mama ngokuze ukhuluma kamnandi benqala it's well done is a living job dokotela siyabona you have recruited abantu abaningi bakhona bebeyimuntu today because of you Jesus ngiyabonga dokotela ngiyabonga mama wami ngiyabonga wayewumele ini haleluya wayesewumile uJesu esephambanweni yilelo gazi elaseliphalale kakhulu athi ngomile ngoba sebona ukuthi lento ngiyele ezulwini Nkosi ngathi nami myself ingakile igazi ngisenawo amandla kodwa afflict me bangiphuzise lo vinegar uzonginikeza lawo manje yes feziwe lokho bengekuyele ekhaya ezulwini so feziwe Nkosi sathi sihleli nengoza kuMichael Gabriel ngathi thuma mina sengikufeze konke okungithumele khona the only thing esisele kumzalwane ukuthi uyakholwa yini baba ngiyacela sezixake kangakanani ukhona noJesu uthi ngoma inkinga sihleli I'm a living testimony. Ngiyabonga uNkulunkulu wazalwa. Ngiyabona mangikhuluma kanje. Ngiyabonga leadership. You go through test and fire. But God uplift you as I'm going to restore you again. Ngiyabonga bazalwane. Moya Nkosi umbusisi kuzakwena ku Friday. Baba ezandleni zami. Ngiyawubeka umoya wami. Umoya uphindele emuva back to umnikazi wawo nawe isihloko sami umoya wakho uyawubuyela kwaNkulunkulu. It doesn't matter ukuthi sibackfire kangakanani sishawo short left kangakanani but the soul itself umoya ngokwayo uyabuyela. Hayi khona uyabona masokubuyela ekhaya ezulwini clever kuyaphela makhona sokubuyela nalabo abangakhona bayabuyela khona okugcina uNkulunkulu can test you ungakholwa akubaba ugulu kodwa ungashona because lo simkhazayo he made you to reconcile naye akuyise back angifuni ukwemukela lo moya wakho ngoba wena is not good. May the Lord Jesus bless you. Incwadi yabaseFiliphi 5 verse 6 ku1 ikhuluma amazwi abuhlungu akhuluma ngoNkulunkulu ukuthi ongalimameli ngisho nokulimamela izwi likaNkulunkulu umvusela ulaka olukhulu. Amen bazalwane. So ngizocela nje ukuthi sonke nje sikwazi lawo mazwi bese siyawasebenzisa. Ngizocela sivaleni amen. uNkulunkulu babona amandla siyabonga amandla wakho kuba nathi phakathi kwendawo. Usenze sibe bahle. Sisondele phambi kwakho. Siyacela mdalweni suku ukuthi ungasilahli. Nanoma singakwazi uxolela kodwa namhlanje sifundise ukuthi sikwazi ukuthethelela egameni lomfowethu uJesu Kristu kube phakathi. Amen.